Lezi zithandani kwabikwa ukuthi zinyamalele ngoNhlolanja wakulonyaka. 4 abasolwa asebeboshiwe ngecala lokunyamalala kwazo. Le nkonzo yesikhumbuzo ibihlanganisa imindeni emibili, owakwaMdluli nowakwaNdlovu. Indodana kaZodwa Mdluli ihlulekile ukuzibamba ngesikhathi ichaza ubudlelwano ebinabo nonina. Umama bekalungile kakhulu. Kakhulu. Into engisanda ukuthanda ukuyisho manje ukuthi ngikhulile ngimngaka. I do not recall a day where she raised her voice. Ngisho bathi ngi-wrong kangakanani. Not even once. Umndeni wakwaNdlovu uchaze uSibusiso njengomuntu obenobuntu. I'll miss his hand, I'll miss his advices, I'll miss his love. Him being like a J. Cole character, that energetic character. Umuntu othumekayo. UNdlovu ubesechithe iminyaka engaphezu kweyishumi esebenzela umsakazo iCapital Live FM. Abalingani bakhe bathi igalelo lakhe angeke lishabalale. We've been with this man for a decade and he has taught us quite a lot. USibusiso uzofihlwa ngoMgqibelo kwaMhlanga bese kuthi uZodwa afihlwe ngoLwesihlanu eHlanzeni.